Luvela kuSimakade owasidala. Hey, kanti awuqedile lapho wephosha. Hey. Ngale ngitiye lakho bafo. Awu, ngiyabonga dadewethu. Eh, akungibiza kamnandi mosuncengile. Fanele phela wena udadewethu kumele unginakekele. Hey, Phosha. Awusho-ke phela bafo. Ya. Akungasabonakali wena la ekhaya. Usuhlalaphi? Ngizwile ngokhulumusa ukuthi wena awusaphela amagcina kosibisi. Uhlanganiseni vele noMasibisi? Hayi wena dade. Ukuthi wena dade. Sanibona abantu abadala. Yebo, yebo mfana. Bhuti Bandi ubusumbonile ubhuti Zungu. Cha, indaba. Ngisho ngoba phela befunela into esilias. Eh, Futhi bephethe nomshiza. Umshiza. Eh, umshiza. Wempande! Pande! Phosha, bamba la. Hayi Uma uma efika la ungamtsheli ukuthi bengila. Hayi Mpande usuwenzeni-ke manje? Wempande. Wephosha! Wephosha wena! Uphi umpande? Hawu ngiyaphila-ke nani Zungu, ngiyabonga ungibingelela. Hayi wena wephosha ngithe uphi umpande mani? Kanti uZungu mumba kanje yena udiniwe. Uthini wena? Hayi, angisho lutho. Awasho ukubheda wena yeso. Hayi, angisho. Wena uphi umpande wena? Oh, uyamfihla umfowenu, he? Uyamfihla umfowenu. Umtsheneke umfowenu ukuthi ayiphelile. Yes. Sangifuna imali yami le ayidla noma sibisi laphana. Ayiphelile. Umtshethe ngizobuya bengimfuna. Udumo lami luvelaphi na? Luvela kuye uSimakade owasidala. Hey, u. U. Hey, up dad. Hayi ngoba bengibaleka. Bengisawushaya ama push up. Up. Hmm? Up. Hey, uzohamba esinda. Uzohamba esinda uZungu. Hey. Ha, uzohamba esinda. Hey. Ha. Hawu. Dad. Hayi, inkinga uMpande. Oh. Shuthi bacabanga ukuthi ngiyigwala. Hey. Zungu, yeza kuyena. Dade! Asengathele mina, asengathele mina uhlale emqashweni, awukhathele mina, sengihamba, sengibuyele ekhaya. Asengathele mina, engikhathele uhlale emqashweni, ngcono ngihambe kona, sengibuyele ekhaya. Sawubona Masibisi. Sawubona Zungu, unjani? Hawu ngiyaphila nami. Sengiyabona ukuthi indaba usibisi akhetha wena. Ingoba lamehlo akho athi sondela Zungu ngiqabule. Angizwanga Zungu uthini? Hayi engiqonda ukusho ukuthi umuhle and futhi usibisi wakhetha kahle. Hawu. Awubongi Masibisi sengincome kanje. Kulungile. Ubungakazi umfanisi umpande la endaweni? Hawu, Zungu, ubungasho ngani ukuthi ufuna umpani? Ubungibuze lo mbuzo ekuqaleni ngabe kade ngikuphendulile. Hayi bo. Ngiqale ngakuncoma. Wangamoyizela. Ngaphathela sibisi. Wangamoyizela. Ngithe sengiphatha umpande. Wamoyizela. Nihlanganiswa yini nompande? Wezungu. Sengiyabona ukuthi indaba abantu bathi endaweni bathi wena unesidina. Unesidina. Cela uhambe la kwami ngoba ayikho into oyizele. Hamba, hamba Zungu, hamba Zungu, hamba Zungu. Hamba Zungu. Wezungu, ayikho indlela ngalapha, shona ngala. Hey nawe Masibisi. Maye. Hlola yami. Hey, wendoda. Sasinda kanjani sesishama lompande lapha ngetshe? Hayi ngeke awungeke wena wangivimba izinqa wena awungeke wena hey. Hawu, ngaxolisa nje ndoda. Hayi angakaxoli mina. Yani nabafana. Hey, anginina la wena ningishaya ngamatshe laphana. Hayi, hayi ulo malume. Hayi bo, akusemini Hey uyena. wena. Wena. Eh, Wena. Ngoba nizazi nina abafana. Ngifuna ukunishaya nobabili. Letha ibhande lami. Wepande. Wepande wena. Hawu Zungu. Wepande. Kahle Zungu. Imali yami. Hayi imali yani manje Zungu. Wena man, imali yami. Imali yani? Hey, Imali yani? Imali yami wena manje. Imali yani. Le wayidla noMasibisi Shiya wena. phansi induku. Hey wena. Shiya phansi induku. Ngidedele wena. Shiya phansi induku. Ngidedele. Hayi nkohlosi. Shiya phansi induku. Mr. Delelani man. Nina nje ade nifuna ukulwa. Yeni nabafana. Ngifuna ngenzeni? Ngifuna ngimlimaze uzongasibhakela. Wena ufuna ngimgqame ingozi. Umpande. Nifuna ukwenzani nabafana? Nifuna shayana. Yazi nje asishaye bona labafana lapha. Hey, Bazohambe besinda. Hey, bazohambe besinda. Hayi, Pande, imali yami. hawu Zungu. Yewena. It's the kids next door.